Uyasilula mama, esibonele. Ekhaya ngempela usagoduka ingane. Yini ihlalele la? Ma. Yini ihlalele eThekwini? Ma. Ulibona zifebe la sokuba. Ma. Ubona ko TV, awusabonile nje inhlobo ekhaya. Ma ngikhansela, ma awukwazi ufike ungithathise la ma. Yazi ukuthi ikhansela sinako sikubona ko TV, bese uzosibona ekhaya ngisho ukuthumela ngisho i-R20 wasinkwa nje ngcono. Ma awukwazi ukufika ukhuluma, abantu bazothina. Hayi, ufanele ucabange abantu before unyamalala ekhaya ungasagoduka. Yini edala ungabusalibeka ekhaya? Ma lalela ma, uyabona ngoba ngiyikhansela mina likazolonke. Okokuqala mina ekhaya ngingasebenzi ba, nanithini ekhaya usubuya ulengisa izandla ngoba nakho sengiyikhansela senginemali senengifuna ekhaya. Kufanele ungqonda sibonelo ngunyoko. Hayi wena masusebenza phela ubhekana nomngane wakho ngikumise ingane. Wema mina ngingenalutho mama engingenzela lutho ngiyikhansela mina manje ngiyikhansela manje nginayo yonke into senengifuna ekhaya. Ngingangeni mina ngumfana nje useless nithi lento yami yobu comrade nithi lento yami yokuba yitabana ngiyeke nithi ayingenzeni imali nithi ayingenzeni lutho ngizithe ngithini ma uphika namhlanje angikupheki ma ngiyeza ngafundisa ngonja namhlanje ma asingene endlini mangeke ungakhali ma ngiyikhansela ungakhali ma ngiyikhansela lutho ngithatha nabantu mathula ma